Yazi uNkulunkulu wavele wenza iplan wathi ukuze kusizakale laba bantu angiyeke laba ukuze bangathi baboshiwe ukuze into yami izokusala iqhubeke. Bathi ungcwele banemvimbo bashayiwe babekhululwe impahla zabo kwakungekho mnandi mhlawumbe kwesinye isikhathi nokungcwele oba ungazwakali kahle ukuthi bethi bamphimisele uyadumiseka nakuleso simo awukwazi ukuthi usejele unikezwe ithuba bese uzosikhulumela ngejele sicela usithembise igama likaJesu noma sesiboshiwe noma sesishayiwe imvimbo kodwa ke sikhulumeni ngoNkulunkulu wena mawuke wahletshwa usuyathula noma uke wadelelwa usuyathulwa dumisa uNkulunkulu buka uNkulunkulu khazimulisa uNkulunkulu esimene kusona ukuze abantu bambone iboshwa zambona uNkulunkulu ophonosile ukuthi uyaphila.